abantu abadayisayo. That is how you're supposed to be doing it. Self-employed. Ziqashe wena. Ziqashe wena. Ngoba lezi zinto lezi thina ngeke sikuyeke ukukutshela. Ngeke sizikuyeke ukutshela ngoba nalobudlelwano nokubona balo muntu wesifazane. Ngiyabonaka ayikho into elibaza njengomuntu wesifazane empilweni. Ayikho into elibazisa njengomuntu wesifazane empilweni. Your wife is number one cause of you being poor. Yes. Your wife is a number one cause for you to be poor. As long as lo muntu wesifazane esekhona, you'll never prosper. Lo muntu wesifazane akazwani nesonto. Lo muntu wesifazane akazwani nesonto. Lo muntu wesifazane akazwani nesport. Lo muntu wesifazane akazwani nalutho. Lo muntu wesifazane akazwani nabantu bangini. Lo muntu wesifazane akazwani nabangani bakho. Kanti ufunani lo muntu wesifazane? Ubloka yonke into engase imbuli ikhethini empilweni yakho. Akafuni ukuthi ube exposed kuyona. Akafuni ube exposed. Uyazi, understand? Kunabantu abahamba ama sports ngeke ngiwasho amagama. Every sport uyahamba une page ku Facebook elinabantu aba 400,000. Une page ku Facebook elinabantu aba 1.1 million. Ayidudla imali ku Facebook. Ngoba into azireportayo epage lakhe izona into ezimthelela. Umuntu wesifazane uthi ufunani ku Facebook, ufunani ku Facebook, ufunani. Khuluma nengane ezincane ku Facebook. Ngibone ukhuluma ufunani ku manje ugcina ubona ukuthi I am caged by a relationship. I can never be arrested by a relationship. No. Muyeke ngoba lo muntu wesilisa okuyena njengamanje. Listen to me carefully. Umuntu wakho wesilisa uma ethi uyakuthanda but akafuni ukuthi uqedele le diploma akufica ukuyona akakuthandi. Akakuthandi. Izathu ukuthi ngithi akakuthandi ngizokuprovela mina. Izingane ezimqomile zisemavasithi. Uzilande